Akusime lula kimi ukuthi ngikhulume. Angikubuki ngoba mhlawumbe ngikuthanda lokwenta kimi. Ngivuka ngoba mhlawumbe ngiyakuthanda. Manje sewukhashane nenhlitiyo yami. Sengikuthanda ngengcondo ngoba ngiyo lesakucabanga. Lokungenani inhlitiyo seyiyekile ukucabanga ngoba seyikhohliwe nguwe. Ngani ushiye seyinetincedu hlukene tonke tagcwala emave ngenxa yakho senginte lithando lemuntu wesifazane vele bonke sebatawufela emacala akho ngoba sotawuhamba yini lokhu buhlungu sengiyawathanza ngengcondo bonke ngoba nguwe lobavalele isikhala senhlitiyo Yaba lukhuni ke kimi ukuthi ihlangane le nhliziyo itshe ibuyele ethandweni uthando lwami alusenawubuya kumuntu wesifazane ngoba nitibonakalisile ngawe ukuthi nginginasilwane lesihlale sendle sengisho imfene into lengakhohlwa wenta lokubi kubi kodwa ngekuthi hambe bumnyameni nawe wenta tintfo tebumnyama Hayi ukuthi angikuthandi. Lokhu buhlungu sengikuthanda ngengcondo ayingenhlitiyo, inhlitiyo yami seyivele ilimele. Eqinisweni seyilele emanceba, emanceba ami akusekho naloya wavala. Sengikhalela lona loya ukhetha kuba ngumkami ngoba bengikade ngiphuphe ukuthi kube nguwe. Kepha sekucacile ukuthi liphupho lami soliphuphisile wena ngalokuphupha kwakho ukuthi uphuphe ukuthi sibe baningi kuwe. Angisho ukuthi awungithandi kepha awungicabangeli kungithanda ngoba uqala ucabange ukuthi kwamele uthande lona longifihlela yena kuqala shothi umgcoka yena kimi ngoba phela kimi akathiwa umgcoka yena kimi ngoba lokusho ukuthi mina nakungamati ngayekelwa kufihlwa njengoba sengimati uqale waqala emanga wathi ngumnakenu bekakade angahlali la kule ndzawo kepha nyala indzawo ikuphelele enhlitweni yami ngaye lo mnakenu lokucala emanga ngaye liciniso lakuhlula late lathatha indzawo yalo.